Bathi uYesu Jesu Kristu. Mhlanje ethandwa zami ngifisa sibuke incwadi esibili yamakhosi. Sahluko sesine verse lesishiyagalombili kuze kube 16. Kunento eyenzakalayo engiyithandayo. Uthi uElisha emva kokuba uEliya esehluthiwe ewuqhuba lomsebenzi kaNkulunkulu, khona indawo ayivame ukuya kuyona uma eyoshumayela, kodwa ebese edlula komunye umuzi. Khona lo wesifazane waseShunemu owayethi membona ebese inhliziyo yakhe iyathinteka. Lakathizeni lo mama ebese ekhuluma nomyeni wakhe athi kuyena, yini esingayenza ukuba incebo kaNkulunkulu idlule ngapha uma iyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ebese beyavumelana ngokuba bazomlungisela igumbi elingenhla, babeke umbhede netafula nesihlalo khona eyadlula khona aqeda ukoma ebese ethola ukudla. Le nkonzo yokuqala ngifuna ukuhlala kuyona inkonzo kaMama ovula amehlo obukayo ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe, kwenzakalani kubantu ahleli nabo, kwenzakalani kubantu abadlula ngendlela. Kungenzeka ukuleli mise elingcwele uhlele eduze komuntu okade agive up empilweni. Ngenzeka kuleli mise elingcwele uhlele eduze komuntu onhliziyo yakhe ibuhlungu. Ungenzeka uhleli eduze komuntu ophuma emndenini omnikeze izinto azibonele ngokusobala ukuthi angisafunwa. Kungenzeka uhlele eduze komuntu ongakwazanga ukulala ekhaya ngoba kakade seqoshiwe. Ngenzeka uhlele eduze komuntu ongazi besuka la uzokwenze njani. Ngenzeka uhlele eduze komuntu athi usizi lwami athi umhlaba unazi. Kodwa kunenkonzo engiyithandayo, uthi lo nkosikazi yini engayenza ukuze impilo yaloya muntu ibe ngcono. Yazi abanye bethu ungambona umuntu ehamba agingqike manje aphuthunyiswe esibhedlela, athi mefika kodokotela athi odokotela lo muntu uyafa nje. Kade kwamqala kodwa kube ngasheshe nesa mhlawumbe besizokwazi ukuba simsize. Mhlawumbe inkonzo engifuna ukuhlala kuyona ukuthi siyahamba nezigulo singazi siyagula, size sife singazanga ukuthi ukube sasheshe saphakama ngabe ngkhona. Mhlawumbe inkonzo engifuna ukuya kuyona ithi engihlala nabo ekhaya kungenzeka ukuba izinto zabo azihambi kahle. Siyabona usibanibani akasaneme njengenjwayelo. Siyabona usibanibani useyivalele endlini. Siyabona usibanibani usehlazelwa. Siyabona
bahluba izinto kodwa bakhulumi. Abantu balwa izimpi kodwa bakwazi ukukhuluma. Abanye bethu asikwazi nokubuza ukuthi usa-right empilweni. Awusabuye ekhaya. Awusaxoxi nathi. Awusadli nathi. Sewuhlezi usuthi. Sewuhlezi ukhathele. Are you okay? Ngithanda into eyenziwa yilo nkosikazi. Lo nkosikazi uphosa inselelo kumina ukuthi ngenzekani njengomzali, ukuthi ngihleli nezingane, ngiphume ngiye emiseni, mangibuye ekhaya ingane yami seyisesibhedlela ngoba isi-overdosile. Ngenzekani ngisemiseni, mangibuye ekhaya ingane yami siyayinengisa bese ishiya inothi ithi bekunzima ebengikuthwele, bengenzekani ukuba ngizangcoba isihloko sami ngakusasa, ebese kukhuluma umakhelwane ithi le ngane kade yaqala ukuhlukumezeka, le ngane kade yaqala ukuthwala kanzima iy'ndaba zakwami. Sesaziwa abanye abantu ngoba I'm never present at home. Ngenzekani ukuba sishawa izinto ngoba sifuna ukubona. Ngenzekani ukuba sishawa izinto ngoba sifuna ukuhlala phansi ebese sifuna ukulungisa izinto. Nangithinta le nkosikazi. Thile nkosikazi yini engayenza ukuze lo muntu kaNkulunkulu akwazi ukwenza umsebenzi ube ngcono. Angiyithanda into eyenzayo. Athi bese makhelini u-Elisha ebeseya kuGehazi. Athi Gehazi athi usengenzeni lokuhle. Athi yini pho esingabonga ngayo? Ayavuka mina inkonzo. Yazi abanye bethu singamadoda namhlanje sinemizi, siganele, siganile, singoma. Kodwa khona abantu ababeney'galelo ey'mpilweni zethu. Wawayeyathi ukhulu noma umuntu angakwenza nempi, ungakhohlwa okukodwa okuhle akakwenzela bona. Yazi khona abanye bethu abakhule bekhuliswa yilesi salwazi, abakhule bekhuliswa yilo ya-anti, abakhule bekhuliswa yilo yamakoti. Sasebenza, sashada, sacabana, siphindanga sayakhona. Yazi inkonzo evuka kumina inkonzo yokuthi wagcina nini uyela la wakhuliswa khona wayobonga. Abanye bethu bafunda abazali babo, abanye bethu bathe bangahlangana nabanye base beyakhula maqeda bebakholwa. Yo, iyangithusa le ndaba. Ekugeni kwami ngihlangane nawe wamtshela ukuthi uma uyathakatha, nami ngamthuba uma, nami ngamzonda uma, ngathi uyangithakatha kodwa kazangithakatha ungakafiki. Hayi bothandwa zami, ubengadinga uma ukungithakatha sengiyikhehla, ubengangithakatha ngisasesibelethweni. Angithi uyathakatha-ke vele. Hawe, kodwa wangikhulisa umthakathi. Lo mthakathi uyena owangenza lokho engiyibona, lokho okuthandayo kumina kwangeke ngibe khona ukuba lesalwazi esithakathayo. Asikwanga sivuka nami. Abanye bethu izinto zethu azisilungeli ngoba besiswele ukuyobonga. Ngesabi ilona inyembezi zomuntu omdala. Ngiyamsaba umuntu omdala uma esezofika esigabeni sokuthi ungcono Nkosi ukube wafa esasesiswini. Kunobuhlungu ngangiswisa bona manje. Ngiyamsaba umuntu omdala athi angisakwazi ukuhlala ekhaya lakwami ngoba iy'ngane zami ziyangishaya. Ngiyamsaba umuntu omdala athi angisakwazi ukuba nekhaya. Ngisakwazi.
nomkhulu simazi uma kuholiwe gogo nomkhulu ikhadi lakhe lihlala kuthina kodwa akatholi lutho. Abanye bethu abakhuliswa ngomama, abanye bethu bakhuliswa o-anti babesize ekhaya. Yibona o-anti abasaziyo, yibona o-anti abahlala nathi babebhizo baba. Sasibabiza ngeqhaza sabafundanga kodwa bakhulisa amadoda, bakhulisa amakhosikazi. Abanye bethu beswela inkonzo yokuthi ngifuna ukubona loya gogo wangikhulisayo, ngifuna ukubona loya anti owangikhulisayo, besafuna ukuthi ngiyabonga, ngifuna ukuhambisa igrosa kwakhe, ngithi ukube wawungekho. Khona abanye bethu abangena kuma-universities ekhaya basikhohlwa, kodwa kwakhona abantu basilethela igrosa, bekhona abathengi kwengona ekhaya, nawe ngiyakupha enkundla yekhaya, nawe idla, ngaphumelela, ngathola izinto. Lona wayingondla wangasebenza, mina engakondliwa ngasebenza, maqedane ngakhohlwa. Khona abanye bethu ma-graduate kufanele amagawuni angagqokwa yithina, kumele agqokwe ogogo bethu, kumele angagqokwa yithina, kumele agqokwa izalukwazi namakhehla ngoba ukube babengekho ngaba kulunganga lutho. Khona abanye bethu, khona lo muntu owasimela wathi mntanami, athi ngiyofa la ufa khona, athi mntanami, athi mncamela ungabi nakho kuze wena ube ngcono. Sesikhohliwe thina namhlanje u-Elisha asambe sobonga. Hlezi ngisho into elula. Abanye bethu bekusola ukuthi sihambe siyobonga komalume, abanye bethu besisola ukuba sihambe siyongena emanxiweni, abanye bethu bekumele sihambe siye emzini kagogo kungasekho umuntu usekhona okhazini abahluphayo. Ngithi angiletheleni nokudla, ngilethele isakwazi esangikhulisa. Ngoba kwelinye ilanga uma ungene nezinto phakathi kwekhaya, khona abanye abantu abazojabula ukuthi hawu namhlanje sajabula ngenxa yakho, hawu namhlanje kwanuka kamnandi egcekeni ngenxa yakho, namhlanje kwakhona okunuka kamnandi ebhodweni ngenxa yakho. Khona omunye umuntu athi sibanibani ekujabuleni kwakho konke awukaze bakhohlwa. Ithanda inkonzo eshiwo namhlanje u-Elisha, thibuyelane emuva niyobonga ephakamweni yonke, kwi-success yonke eninayo, buyelane emuva niyobonga. Alikho igama edlula ukuthi ma nakho, baba nakho, gogo. Thando zami, yazi khona le nkonzo evukayo mina. Uyakwazi ukuhamba yonke iprocess yama-interviews, nenza ama-medicals, nenza yonke into, bese kuthiwa sidinga i-signature. Moya omncane, athi sidinga i-signature. Sidinga i-signature. Akatholakali umphathi ozosayini, akatholakali umphathi ozosayini, kanti inkinga yekho kumphathi ozosayini. Ilelela kule abatakuda umsheka. Lothe ungathi ungasebenza washiya ikhaya. Uyabazi abantu abahamba ngongqongqo vle imoto abahlala konokusho bemizi kodwa ekhaya imizi itshekile. Ngathi khona ezinye izinto ezifika zibongqi empilweni, zibongqi. Abanye bethu boya kwazali babafusethuneni bathi mavuka athi anginendaba nakho konke lokho, kodwa inkinga umama ubaba ulemi lobe sekugcwele umlomo ethwele ihlabathi.